Sanibonani balandeli emakhaya. Umakhosi umdlalo oselona endaweni lapha eNtshanga, siphakathi nje kweTheku neMaritzburg. Ngiphuma la kumkhanya kude. Inkosi yami bandla, Nkosi yami ningangishayi. Ngilo ngisithola nje Nkosi yami ingcingo ngapha nangapha abantu bayabuza ukuthi hayibo Makhosi senihlolile phi manjena, silindeleni ivideo sithi niyaqhamuka, anisaqhamuki manjena. Ngifuna nje ukuthi ngithi ngiqale ngixolise nje Nkosi yami lapho ukuthi Nkosi yami umuntu umatasa ngale ndlela eyisimanga, kodwa nje ngiyacela ukuthi nje nilona isibekezelela nje njalo, nilona isibekezelela bandla Nkosi yami. Sizolokhu nje siqhamuka, mhlawumbe sibe singasaqhamuka, hayi ngoba sinesiqhamuko sogcina, kodwa nje siqhamukile, kodwa nje nisibekezele Nkosi yami. Umuntu ke wathi ukubabhizana kancane. Namhlanje ke balandeli ke ngithe ake ngiqhamuke Nkosi yami, phinde futhi sizothi ukuxoxisana, sizokhulisana, sizobonisanani njengale njwayelo njalo umuntu umeke wathi uqhamuka, wathi uqhamuka, wathi uqhamuka. Namhlanje ke ngithi mina ke ake sikhulumeni ngalento le esishaya abantu abaningi nebashayayo abantu abaningi, kodwa iningi lethu alinaki lento. Uyabona, ayikho into ebaluleke njengokuthi unake umuntu osedlulile emhlabeni. Mangithi osedlulile emhlabeni, into eshaya abantu manje isikhathi esiningi, yabona lezi ingane lezi ezincane, ithola ukuthi ingane iphuphumile, mase iphuphumile umuntu akasayinaki. Ayikho into enamandla njenganale ngane ehambile emhlabeni yagcina ingafikanga. Noma ngabe ke ufikile emhlabeni, wazalwa, wakhona, wayesehamba, kwakona lokho uyabona lo muntu omncane uhamba emncane emhlabeni madoda, asimnaki. Thina sigijima sithi simemeza ogogo, sithi simemeza omkhulu, simemeza amakhehla. Hayi ngoba ngithi nabo ababalekile, babalekile, badlala indima enkulu kuthina basikhulisile sikhona nje kungenxa yabo, bebedlala indima yabo empilweni zethu. Kodwa zibalekile lezi yangane, yabona. Yilonto engithi mina ake sikhulume ngayo namhlanje, nobungozi bokuthi uma umuntu wesifazane uke wazithwala, uma suthe wazithwala umntwana wayesephuphuma, wangabe usakulandelela ukulungisa lezo zinto ukuthi zi-affectana kangakanani, ziphinde zizo-affecta ubaba wengane, ngoba nayo indaba la isuke isale khona. Ngoba phela thina abantu besifazane ukuthi masiphuphumile isisu, omunye uthola ukuthi ungathi uhlakaniphile ke yena, azame ayogezwa. Uma segeziwe ke asalele wesilisa angabe sagezwa, bese ziqala lapho ke manje izinkinga. Kokunye ke angizosho ukuthini, ngoba mhlambe ngibeke icala abantu besilisa ukuthi nabo besayisukumela kubona bona lento ukuthi bona bagezi, ngoba ukuthola ukuthi thina abantu besifazane kwesinye isikhathi ngizobamba mina, mhlambe ngibambe kwamina ngingazi, isinya sami sihle sidedela. Masidedela angithi yabona manje ukuthi sekukhona inkinga ke namangazanga nobaba wengane futhi naye akazanga ukuthi sike sabanga. Ngifuna ukuyapla ngiyakhona, ngifuna ukuye kutheni kubalekile kwakona ukuthi uma ngabe umuntu hlala phela uyosihlambulula, hlala uya kumthandazi, ucele nje ukuthi akuhlambulule, noma ngabe ayikho into etheni uyisolayo, kodwa uhlala ngazi ukuthi ungagezwe kumthandazi, uye sangomeni ugezwe. Iloko futhi bengifuna ukuyakona. Okunye futhi abantu besifazane ake siqikeleleni lento yokuthi bengabudlulelwe umntwana emhlabeni ebese ungamenzeli lutho. Ithi umntwana emedlulile emhlabeni, zama ngazo zonke indlela zokuthi ugezwe madoda, ugezwe, ngoba ukungagezwa kokudlula komntwana emhlabeni kusivalela izinto eziningi, kukuvalela izinto eziningi umuntu ophilayo ezweni lasemhlabeni. Ngoba lengane isuke ilithunze elimnyama, lengane kufanele futhi belithunze elimnyama kwayona vele isuke ihleli khona, ingaxhumene nabantu abangasekho, ingaxhumene nabantu bakini uqobo. Manje ingakho wena mangabe yona isiqhabu uthola ukuthi wena ukuhamba kwesikhathi izinto zakho seziyabheda, kanti uthola ukuthi nangiyalo wamuntu waphuma kuwena wangamnaka, manje naye useyakhweleza phela, ngoba lo muntu phela njengoba engale naye phela uyakhula.
njengoba mengabe umuntu ezela emhlabeni waba khona ekhula naye ngokunjalo ngale uyakhula uyacabanga ukukhula uhlele endaweni awuxhumene nomndeni uyakhula awugqokile uyakhula awukhanyisela ubani awunika ukudla awunikwa lutho wena ngiyibona leyo nto ukuthi ayikho into ebhlungu njenganaleyo ake siqikelele nje uma ngabe udle lo mntwana zama ngazo zonke indlela ukuthi uhambe uyogezwa mangabe usugeziwe ukuhamba kwesikhathi uzama ukuthi umntwana nimqambe igama emhlabeni akekho umuntu la ongenalo igama kodwa wena ukwazi ukuthi ulethe umuntu emhlabe ukuthi udlele umntwana kade ezofika emhlabeni mengabe engasafika ngemhlabeni osamqambi negama uthakabizwe ngobani ngalena uzobizwa ngobani ngale uzoyekelana ukubuya kwena ezokwenzela ulaka uzoyekana ukubuya kwena ezobhedisa izinto zakho ngoba phela mina uma nganginakile uma ngangiqambile igama uma mina ngangigqokisile nginqunu ngiyagodola nginethwazi imvula angihlangene nomndeni uma mina nganginikezile ukudla akithi ngiyabona leyo nto sikulungiseke thina abantu besifazane kulungileke sikulungiseke lento besisale ngakubantu besilisa akithi yabona uthola ukuthi umuntu esilisa izinto zakhe ke naye ke azisalungi usashone ngapha nangaka akazi ukuthi kwenze njani omunye uthola ukuthi ufundile kodwa manje ayingeke izinto zakhe azihlangani kanti kunale yangane angithi yabona eyabakhona kodwa egcina ingafikanga emhlabeni kanti mhlawumbe omunye umuntu esifazane akabangaza amtshela angithi yabona njengoba ngisho ukuthi nokuhamba uye kubantu kuyasiza kwesinye isikhathi ngoba ugcina usuthola izinto ezinjenganalezo ukuze ukwazi ukuthi uzilungise ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo yakho ngoba uzohlala kanti ngempela uke waxhumana nomuntu esifazane wakhulelwa wangabe sakutshela mhlawumbe ingane yasiyaphuma angithi yabona bese emva kaloko wena ubhedelwa izinto uhlala ugeza uhlala uzihlambulula kuyasiza ngoba kuzohlala sekukusizela nasezintweni ezinjenganalezo ususwa amathunzi ayi madoda simuse nje ukuziyekelela sabantu abamnyama kuphinde futhi bese kuzoba nalento le eyenzakala futhi bengithi anene ngizoye ngithi asiyikhulumeni lento yokuthi ekhaya ake sithi mhlambe kumele oyedwa mhlambe angizosho ngithi oyedwa ngithi mhlambe kumele ngigeze mina Mangimele ngigeze mina ekhaya ngiyahamba ngenyangeni ngiyakumthandazi ngesangomeni ngiyogeza mina mangabe sengigezile akusho ukuthi sengigezele wonke umuntu ekhaya cha bandla akuhambi kanjalo ilowo nalowo kumele azigezele iyena ilo naloyo ufuna ngisusele ithunza akusho ukuthi mina mangisusa amathunza amnyama udade wethu naye asesukile amathunza amnyama kena umfowethu naye asesukile amathunza amnyama mangabu nawo kodwa ngithi angizwe ukuthi ngithini so ezinye izinto lezo ekumele ukuthi nje engathi singaloko siziqikelela nje njalo lo siziqikelela nje njalo okunye futhi ekebe ngithi sokukhuluma ngiphinde futhi nginikhumbuze njalo bandla nkosami ngingazikize nje ngikhohlwe ngazikize ngikhohlwe ake sithandazeni bantu benkosi ake sikhulekeni uyabona kakhulukazi mangabe umuntu wakamoya uyabona mengabe umuntu onabantu abadala ayikho into ebaluleke njenganokukhuleka noma ngathiwa ke wena ke awakafiki awukho kulesigaba lesi sokuthi wazi ukuthi unabantu abadala noma unesiphiwo esithize kodwa akekho umuntu ongenaso isithunywa sakubo akekho umuntu ongenayo inglozi yakubo othi mokhuleka ebesiyalalela besiyaphendula ake sithandazeni makithi izwe liyabhubha ake sithandazeni ake sikhulekeni uNkulunkulu nje emuhle nezidalwa nazo ngoba phela ngesikhathi uthandazela nalabo abantu bakini abangasekho nabo ukuthi engathi nabo la bekhona ngoba phela khona suke behanje benamacala usukhulekela ukuthi ke abahamba benamacala ake bakhululwe ke manje angithi ngiyangizwa ukuthi ngithini abasebumnyameni akake ababesekhanyeni manje ukuze nabo bezokwazi ukuthi wena bakukhumbule lapho ukhona uphinde nje umuntu kamoya amadoda umuntu onabantu abadala noma ngabe le ndimo wakayithathi noma ngabe le ndima awakayiqali kodwa into engayisho ukuthi esikhathini esiningi sike singakwazi ukuthi fana nokuphahla
Ukungakwazi ukuthi okay mina ngophahla mhlawumbe ngizoya emsamo wasekhaya ngoba phela manje sekuba nenkinga eziningi emsamo yasemakithi uthola ukuthi vele mhlawumbe meke kwashintsha impepho ekhaya beduka izinto sibheke phezulu. Thatha nje impepho yakho, uthathe impuphu yakho, uthathe isinemfu sakho, ufake lamanzi ngo2 litha. Uhambe uyeqeleni. Ukuwena ukuthi uzoyenduze lomfula noma uzoyendaweni nje eyiqele okusentabeni. Ke uyokhuleka ufike uvuvuzela impuphu yakho phansi, ubeka amakhandlela akho, ungabeka amakhandlela amhlophe amabili noma ulibeke libe mhlophe eliyellow neliblue. Ozozwa nje nawe kwena ukuthi ikhambisana nawe. Mangabe usuyikokolezela bamakhandlela akho ebese uthela isinemfu sakho phansi. Ebese ushisa impepho yakho kancane. Ke ubiza ithongo nje lakini ubiza abantu bakini ukuthi ake bakukhumbule lapho kumnyama khona, ake babe ukhanya phezulu yakhe impilo. Lapho kufaseke khona ake uqaqeke. Ubone ukuthi izinto zakho azolunga. Imbangela ukuthi ngisho njalo ingoba ngiyazi ukuthi kuleza ndawo alisondeli ithongo elimnyama. Khohlwa alisondeli noma ngabe ekhaya ithongo likini libhiliwe limnyama kodwa monke wayeduze komfula wayememeza ithongo kusondela laba basekhanyeni kuphela ngoba abakwazi ukuthi bonke bangaba sebumnyameni. Cha, momemeza abantu bakini ulapha entabeni nakhona alisondeli futhi ithongo elimnyama nakhona kusondela abasekhanyeni na umemeza usho ukuthi akusondela abasekhanyeni kuphela abasebumnyameni bangasondeli. Ebese ukhuluma nethongo nakini ukuthi labe khona ake bakukhumbule, ake baqaqa izinto zakho, ake bakukhanyisele. Naka namanzi akho abekile la eceleni. Ebese uzama ukuthi ke uthandaze ngokujula, uthandaze ngokungamandla. Uqede emva kwaloko uthatha amakhandlela akho, uthatha isinemfu sakho esisalile bese uthatha namanzi akho. Lamanzi uzofika ekhaya njalo ugeze ngawo, ugqume ngawo. Ke sibone ukuthi umehluko yini angeke uzube khona ngoba ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi uthola omunye umuntu uzohamba inyanga, uzohamba izangoma athi izinto zamazilungu kade udinga ukuthi nje acele yena qobo lwakhe azicelele kubantu bakubo ngoba khona abantu umuntu obhizi athi mina into zamazilungu izinto zamazenzeki kodwa akaceli abantu bakubo. Akaceli labantu abamphethe, akaceli labantu abaphethe. Kubalekile musu ukuthi izinto azilungi kodwa wena ucela lutho. Hamba phela cela kubantu bakini, memeza laba basekhanyeni. Akukwazi ukuthi ngakhona nanoyedwa futhi ongezokuzwa nongezosondela bazosondela. Khona izinto ezidinga ukuthi ke uzenzele wena zona ezingadingi inyanga ukuthi kwenzele, ezingadingi isangoma ukuthi sikwenzele, ezingadingi umthandazo ukuthi akwenzele, ezidinga wena unqobo ukuthi uzikhulumele wena. Khona abantu abathi mase behambile emhlabeni ababekade benenkani athi umuntu mina usibani mani abazothi ngeke bakwenzele ungacelile bakubuke nje bathi zasicele kumanje sisukuma simenzele. Ake siceleni ke bantu bakithi, ake sisukumeni nje sicele. Okwanamhlanje ke nje nkosami ngicela nje ukuthi ngithi nqaphu ngithi nje ukuma lapho ungakhulumi kakhulu bakwethu badla ngize ngikhihliza amagwebu ngeke phela ngeke. Okunye futhi bengithi ngizokukhuluma kade ngithi ngizokusho silosithola ingcingo nje sumkhanya kude. Abantu abaningi inkosami sebaningi kakhulu abasidingayo inkosami eGoli. Ngifuna ukusho ukuthi ngoNovember sizobe sikhona eGoli kodwa asakayazi kahle idate, sisazoyikhipha nje idate ukuthi sizofika nini eGoli, sizohamba nini. Kodwa sobe sikhona nje silapha eSoweto, abazobe besidinga bazobe sithola, sizobe sitholakala. Nisale kahle nkosami, ningakhohlwa nkosami ukuthi ni subscribe ebese futhi niya like khona nkosami nathi uthola umdlandla eloko siqhubeka njalo nje. Nisale kahle, thokozani emakhosini.